Umuzi wase-South Africa, isifundazwe lesi sikaMthaniya. Inhliziyo yami ibuhlungu, inhliziyo yami iyankenketha. Ubuhlungu obukhulu budalwa ileya ngozi eyenzeke lapha ophongolo ku-N2 egodlwayo. La khona i-truck evele yagibela phezu kwemoto, le moto lena ithwele izingane iy'suka esikoleni. Isibalo esike savela sekuvelile ukuthi iy'ngane zibe yi-10. Siyaqhubeka-ke isibalo, sesila ku-16. Iy'ngane sey'dlulile emhlabeni. Ma kunengane esindile, mhlawumbe kusinde ingane eyodwa. Isimo esibi kakhulu, ingozi embi kakhulu, Enyantis'igazi ngalolu hlobo. Okuphinde kube buhlungu kakhulu-ke kumina ukuthi vele lento kade ngikhuluma ngayo. Namhlanje ekuseni kwi-breakfast show bengikhuluma ngayo ngigcizelela. Hhayi ngoba bekunengozi enophongolo ekuseni, hhayi ngoba bekune-truck efilini, kodwa nje benginomuzwa ukuthi-ke leya ndawo ngathi sinxenxe i-department ibambisene nenkampani okuyizona zona ey'sebenzisa loya mgwaqo ukuthi kube khona into abayenzayo. Nakhu-ke ngikucelayo nokwenza kube buhlungu kakhulu ukuthi ukukhuluma kwami ngikhuluma ngingaphandle, angikho ngaphakathi. Ukungabi ngaphakathi yini? Ukungabi ngaphakathi ukuthi alikho iqhaza okwazi ukulibamba uhambe nalo. Yikho lokhu ngithi kule video nami sina ngizoyicela. Hlomuka, ngicela ukuthi ngibe ingxenye yethimba lakho elizosebenza i-road safety, lisebenza lokhu okugcina. Yabo mangikhuluma ngokugcina, ngikhuluma ukuthi elizongena phansi enhlabathini libuye na yonke into esidalela ingozi lapha. Ngicela ukuthi ngibe ingxenye yethimba lakho. Okay, mangizoba ingxenye yethimba lakho ngaba ingxenye kanje. Ngizoba ingxenye yethimba lokuthi nginikwe ama-resources, nginikwe i-funding oyezokwazi ukuthi ingenze ngisuke la ngingene door to door. Sikhuluma namanikazi bey'nkampani ngoba lolu yadaba vele akulona lwamaphoyisa odwa, akulona lwe-department yodwa, kodwa abanikazi bey'nkampani okufuna kukhulunywe nabo besondezwe futhi eduze bezwakala ukuthi bona lithini ilaka labo kuyo yonke lento. That's one. Number two, kube ne-program eqondile edila straight no driver abasebenzisa u-N2 noma u-N3. I-program yonyaka, hhayi i-program la sokhuluma khona ngoba nakuzi-festive, kuzi-transport month. Yileyo funding, yileyo ma-resources ezobe siwadinga ukuthi sikwazi ukubamba iqhaza. Ngaleyo ndlela kuzongenza ukuthi enkulumweni esuke siyikhuluma ngingagcini ngokuthi ngikhulume kodwa ngiphinde ngibe hands on. Isicelo sami leso engicabanga ukuthi umehluko ey'ndaweni engisengwenzile ngiwenza ngikude. Sikhulume kakhulu indaba ka-N3 lapha kuPeter Brown. Into yakhona kubonakala ukuthi akekho nakile. Ingozi ziyenzeka, sayimemeza kugcine sewenzekile umehluko. Ey'ntweni esasiy'suggestile, imibono esasiyibekile ukuthi okunye kungandiswa inamba yamaphoyisa. Kanjalo nasophongolo sifisa into enjalo ukuthi akwandiswe inamba yamaphoyisa, kodwa kube khona i-program okhulunywa khona nama-truck owners, kube khona i-program yo-driver la sikhuluma khona no-driver, kube ne-program la sizokhuluma khona nomphakathi ngoba nomphakathi ikhona into ongasisiza ngayo ukuthi yini ongafaka ukuthi yenziwe. Kube ne-program la kuhlangane khona umasipala usuhlangana ne-department kodwa sikhuluma ngezwi elilodwa. Yilokho engizocela ngaleya ngozi. Ngicela lokho nje kuphela Mhlonishwa ukuthi ma unganginikeza lelo thuba bese siyawubona umehluko ukuthi ngeke uze wenzeke yini. Bese kuba ukuthi-ke kwi-department yakho futhi unabafundisi laphana. Bakhona abafundisi baningi. Ngicabanga ukuthi it's a high time manje ukuthi abafundisi bebonakale bephuma bodwa, bengalindi ukuthi u-MEC uzoze endaweni ethile eyokwenza ukuthi. Bephuma bodwa be-identifya ama-sport okuyiwona wona afana besikhuluma khona ama-accident. Kuyathandazwa uma ufuna ukuthandazwa. Kuyiwe ema-rank la kubonakala khona kunodweshi kuliwa khona. Bebonakala abafundisi beyokhuleka lapho behola izinkonzo lapho. Uthola ukuthi u-MEC akekho. U-MEC athole i-report ukuthi hhayi abafundisi be-department ade besemgwaqeni othile bafike bakhuleka kwenziwe ukuthi nokuthi. Abafundisi ade besemarenkini athizeni beyokhuleka ukuthi kuyaliwa. Kunama-rank
kanjengalapha ko-Push Epstein lapho ko-market kuyaliwa lapho. I-intervention edingekalayo kudingeka le eyomthetho yakho MEC, kudingeka i-intervention yabafundisi, kudingeka i-intervention yomama nje bangolwesine abazohambe beyokhuleka nje phakathi erenkini. Ngizama ukuthi ake senze izinto eziphathekayo kungalindwa inhloko yomnyango no MEC ukuthi bangakuphi sekuyoqala abafundisi beqhamuke beyokwenza i-opening ne-closing. Abafundisi ake bethathe i-lead behambe bebodwa sibabone lapho uPhongolo ufuna kuyokhulekwa lapho Peter Brown ufuna kuyokhulekwa fanele ngabe into ekade yenziwe. Kodwa ke angawageqa amegula elami lilodwa MEC ngithi ngicela uba ingxenye yethimba lakho. Ngicela ama-resources ezokwenza umehluko ngizowenza. Yabona umehluko? Ngizowenza. Ngoba lento ngiyayithanda, lento ngiyayazi, lento isemzimbeni kumina, lento lena ngiphila ngayo. Ngicela unginikeze ithuba mfowethu. Isicelo sami leso nje, nginikeze ithuba. Ithuba kalihambi lodwa. Sengilenzile lihamba lodwa. Leli lihamba lodwa lokumemeza hamba lodwa, ngenza ama-video, ngihamba ngedwa lapho ngisengakhokhelwe umuntu. Kodwa manje ake senze into concrete nephathekayo la uzokhipha khona ama-resources, ngihambe ngiyokwenza umsebenzi ngubuyisele ubone umehluko. Ngiyabonga.